Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubabazwa isihluku wesifazane egwaze bulala isoka lakhe maqede wantshontsha amakhadi asebhange wabaleka nawo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakantando mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Namanje usashaqekile umndeni owesilisa uThabanicele ubehlala etshela iminyama ethe eMaran Hill eThekwini okube ukuthi ugwaze intombi yakhe engadalulwanga igama nesibonga. Igcinanga nje ngokumgwaza ibisintshontsha amakhadi akhe asebhange kanye nomazisi wakhe. Kube ukuthi umndeni namanje awukwazi ngisho nokuqhubeka namalungiselelo okumfihla njengoba intombi ishaye yachitha nomazisi wakhe. Abantu ke babe nokushaqeka okwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Usithuli sekandaba uthe ngicela uma etholakala nemhlinze igqe ngo-Okap. Ucebo Mashobana uthe hawu umgulukudu wentombazane mabemthola bamshise umthakathi uqobo lo wabe esefaka nama emoji akhalayo. Uwanda Makhanya uthe amantombazane osathane wonke wabesefaka ama-emoji akhalayo. Umuntu omuhle wakosontshikazi uthe usikhotheni lo wentombazane sengathi umoya walo bule ungalala ngokukhulu ukuthula. Usiphathi Mandla uthe kungakho uJesu noShaka baze basihambele emhlabeni bengenabantu besifazane eduze kwabo. Bafethu maningi ama-comment nami ngizofisa ukuzwa ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lolu daba.